Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho ngokugijima. Amaphupho amayelana nokugijima avamise ukwehlukaniswa ngokwezigaba ezimbili, kungasho izitha futhi kungasho impumelelo. Bheka izincazelo ngezansi. Ukuphupha ugijima endaweni eyugwadule, kungasho ukuthi kunombango okhona phakathi kwezidalwa zakho. Ukuphupha ugijima uze ufike la uyakhona kungasho inhlanhla enkulu, kusuke kukhona into eyimpumelelo ezayo. Kungasho ukuthi amaphupho akho azofezeka. Ukuphupha ugijima kodwa bese uyawa khona kungasho ukuthi kunento okumele yenzeke kodwa izophelela endleleni noma izosheshe iphele. Ukuphupha ugijima uhambe ukhubeka uwa kodwa ugcine ufikile lapho oya khona kungasho ukuthi uzophumelela kodwa uzobhekana nezinselele eziningi. Ukuphupha ugijima endaweni enodaka noma ebumnyameni kungasho ukuthi kuzoba nzima ukuthi ufike empumelelweni. Uma uphupha ugijima kodwa ugcine ungafikanga lapho okumele ufike khona kungasho ukuthi kumele ugeze ususe isinyama ukuze uzofika empumelelweni. Ukuphupha ugijima kukhona okuhubhayo, kungasho ukuthi ubhekene nezitha noma kukhona abantu abakubangisa okufisayo. Uma uphupha ugijima emgwaqeni oqondile oyitiyela uwedwa kungasho ukuthi uma uzikhandla amaphupho akho ayofezeka kalula uma uzinikele. Uma uphupha ugijima wenyuka intaba kungasho ukuthi ukuze uphumelele kumele uqale ulungise izinkinga ezadalwa ngabantu bakini. Ukuphupha ugijima uzungeza indawo eyodwa kungasho ukuthi indlela ohlela ngayo izinto iyiyo kodwa angeke ikufikise lapho ufisa khona. Noma kungasho ukuthi ekhaya kini nenza amaphutha afanayo. Ukuphupha ugijima nabantu bebuye bekushiye uphinde ube phambi kwabo, kungasho ukuthi kunabantu abangisana nawe, abafungayo ukuthi ngeke behlulwe nguwe. Uma umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho, usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.